Ungabwaqala impikaniso xaka ndoda, ungabwesusa impunge kwimela. Ungabwaqala impikaniso xaka ndoda, ungabwesusa impunge kwimela. Lo muntu oqatha abantu balekile, okasala endaweni kwafa abantu. Lo muntu oqatha abantu balekile, okasala endaweni kwafa abantu. Ungabweqala impikaniso xaka ndoda, ungabwesusa impunge kwimela. Ungabwesusa impunge kwimela. Ungabweqala impikaniso xaka ndoda, ungabwesusa impunge kwimela. Lo muntu oqatha abantu balekile, okasala endaweni kwafa abantu. Lo muntu oqatha abantu balekile, okasala endaweni kwafa abantu. Awungazibamba madoda nguphe umuntu mponzo, hamba noSanelo-ke namhlanje mfoka Mtongo. Awunyuke lapho iSanelo nguze empini. Zihlangane phansi phezulu ezamabhena nyawo, zayizwa leyo ngoma zasezithatha imkhonto namahawu zanikela khona phezulu. Zafika phezulu empini seyihlangene, kodwa zabuza insizwa ukuthi uphi umphaki wempi. Kwatholakala ukuthi akasekho. Kwafika umfoka amapholoba nengoma yakhe enkulu phezulu entabeni. Kwahlanganisa insizwa nentokazi zezigodi. Kwathi noma sezihlangene lezo zigodi zilinde yona impi yakaZulu. Kwafika yena uZulu wakithi wayikhuza leyo mpi, kwathi ayime maluju maZulu ngoba impi yakithi. Zahlangana phezulu insizwa zahlangana phansi, kwathi noma zizwa leyo ngoma ukuthi phezulu, kodwa zathi maluju ma-Afrika ngoba thina sebe sizwe sisaphunga nomageba. Angeke qhathi isizwe sakithi sabantu abamnyama, ayihlangane phansi ihlangane phezulu. Yoliwa ngayo ingoma ngaliwa ngazi isikhali ngoba siyayikhuza sithi phansi impi maZulu, siyayikhuza singuZulu omnyama sithi akuliwe ngempi. Asambe siye phezulu khona entabeni, siyothi masifika siyophatha wona amahawu, siphathe yona imkhonto, siphathe zona izagila. Iyothi masihlangene sobe sesibuza yena umphako wesikhomba, siyobe sesibuza yena umpheko wesijingi. Kanti iphi ingoma enkulu ma-Afrika, kanti siphi isizwe sikaphunga nomageba. Ayihlangane ezulu omnyama ibe phansi ibe phezulu. Iyothi noma sekufika ezweni lamabhena nyawo, yoficwa yena umfoka amapholoba, uyobe dlala yona le ngoma yakithi. Uyobe buza ukuthi uphi lo muntu wayiphaka le mpi, uyobe buza ukuthi ziphi lezo nsizwe ezafika kumaskandi. Zazibiza ngamakhosi kodwa ekugcineni kwangabonakala ukuthi ubukhosi kuphelela kuphi. Kuyothi noma sekungena insizwe yakomapholoba, bayobuzana ababhemi bebuzana emakhoneni. Siyobatshela ukuthi baqondeni abakongcobo ningababuza emakhoneni ngoba vele ingoma basuka nayo kwela kubo. Kuyothi noma sekumele ezinye insizwa zize sitikini, ziyohle zihletha lezo nsizwa ngoba zobe sekungena yona insizwe yakomapholoba. Kothi noma sekumele ukuthi bavele abangewona amavaka, ngeke baze bavele ngoba kothi noma kuyoshona ilanga bobe sebeza nga one by one, lapho kuyobe seyihloma ihlasela. Kodwa sobe sibuzile
phezulu. Siyobe sesifuna ukubona bona laba abasitshela ukuthi bayinsizwa. Siyobe sesifuna ukubona zona lezo ntokazi ezinkulu sezilathela abantwana seziza ngaphambili. Siyobe sesifika nazinsizwa zakithi kwamapholoba. Siyobe sesidlala yona leyo ngoma enkulu. Siyobe sesiphuma kulona izwe lamabhenanyawo sesibuza ukuthi uphi umuntu waphaka ingoma. Imbongo MC Sanele Mdongo. Lombo susinti usebalekile